Kwakunalomunye gogo ahlala nemntwana mntukulu wakhe kwase kuleyo ndzawo kuyamenyetelwa kwasina kumenyetelwa kuleyo ndzawo kwathiwa onke amantombazane akanyuke ahambe aye ebukhosini kufanele inkosi ikhethe eh liphovela kuthiwa ke kwaphuma simemetelo kuleyo ndzawo nasiphuma kumele simemetelo kuleyo ndzawo gogo longanalutho kuthiwa wase uthatha eh isikolosho sakhe wase wentela umntwanakhe ingubo yakhe latayembatha nakafika embi kwenkosi asamentela wayithatha wayifihla ekhathe esikhwameni kuthiwa gogo wasemva kwaloko uthatha sigubhu semanti wagqwalisa imandi wathatha wafaka ikhathe esikhwameni wasegogo ulungisa kudla wathatha kudla wakufaka endishini wafaka ikhathe esikhwameni haleluya wasemva kwaloko uthatha ijazi lamkhulu kuthiwa kunelijazi lelalikhona lilamkhulu lelo jazi walithatha ijazi lamkhulu wase uthi gogo mntwanami kuthiwa kuyahanjwa yembatha nalijazi walithatha lijazi umntwana walembatha wasuthi gogo lalela mntwana mntwanami ungasishiyi lesikhwama lesi sethwale uhambe naso ungalikhumuli lelo jazi lethwale uhambe nalo Siwa wahamba lo mntwana kanti batawufika kulenye indzawo le ndzawo lebafika kiyo ngila khona batawufika bakhandze kunetindvuna khona bafike bantwana bahlale bese bayatshelwa kwekuthi ke nyalo siyasuka la sithatha i-direction lena sibheka lena nyalo sonke siyahamba kuthiwa kwase kuyahanjwa kepha nakaqhamuka umntwana salukade kuleyo ndzawo akhanze amantombazane amanyatela embethe kahle ngoba qhamuka emakhaya mhlawumbe lehlukile lanethi imali waqhamuka umntwana esalukade ambethe lijazi lamkhulu kuthiwa wonke umuntu wahlekisa ngaye wasinakadibuka ucabanga kwakuthi yini nje inkosi lengayibona lapha kuleli jazi bathi basahleka wathi umntwana kuthi into egogo ngingalikhumuli ijazi kube kuye ngami ngabe ngiyalikhumula ngoba sekuhlekiswa ngami kule ndzawo but ngingeke ngize ngilikhumule ngitawuqhubeka ngihambe nalo lelo jazi walethwala umntwana lijaze ajeze nesikhwama sakhe kuthiwa kwahanjwa endleleni nakusahanjwa kule ndlela kwenyukela nakusenyukela kuthiwa labanye basala ngoba sebangasakhoni kuhamba waqhubeka wahamba nakusahamba kulolu hambo kuthiwa kwafika isikhathi la khona sekuhlwile kwasekuthiwa lapha asale silala la sasitawuvukela ekuseni sasingade safika la siyakhona wathi umntwana lijazi lami watigubethela ngejazi lakhokho wase uyalala umntwana kuthiwa lapha lebebanabo baweva imakhanda bahlehletela ngoba bebangakaphathi bathi kuthi bona bayoba bomambukwase embi kwenkosi kuthiwa uyasiyalala intombazane yakhokho iselele ifuthumele kwathi nakusa ekuseni tamemetela tindvuna kwakuthi sele kuvukwa tilungiselelene ngoba sesiyayibhikwa khwenyama uthi umntwana wadonsa sikhwama sakhe ambethe just lakhokho wase uyasithela ngetihlahla wavula sikhwama sakhokho wasinakavula lakhathe wakhatha kunekudla wadonsa kudla wahlala phasi yakhelela intombazane yasutha yathimba emva kwaloko yadonsa amanti yehlisa ngemanti yasemva kwaloko ithatha amanti yadesula intombazane yaseyidesulile yadiscover kuthi ekhatha esikhwameni gogo bekangikoloshele angikoloshele ingubo yasintombazane ithatha ingubo yayifaka emtimbeni kwase yamametela tindvuna tathi sekuyaphunywa kuyahanjwa yaqhamuka. Intombazane qhamuka inemandla, qhamuka yeyinhle. Sizathu intombazane iphethe just lagogo yangatholwa amakhadi asebusuku, inemande ikhona inageza yadesula yathatha just lamkhulu yafaka ekhatha esikhwameni yase iyaqhamuka. Kuthiwa laba labanye baqhamuka bangcolile, baqhamuka badziniwe, baqhamuka baphelelwe ngemandla, baqhamuka balambile. Kwathiwa seletendlula tithombe tiqhabashula. Yamangala inkosi, yazi ukuthi bebatimisele kuthi bete kimi laba baqhamuka. Yasiyaqhamuka intombazane yejasi emkhulu, yaqhamuka ihamba emuva, yaqhabashula intombazane embikwawo emakhosi. Athi amakhosi, wakuphi lona sale ningilandzela yena? Lalela, yempatha, yempatha lelo jasi, kulempatha lelo jasi, noma ngabe kufuthumele kwani, liyakukusita to save your life. Kuneminyango langeke ivuleke ungakemphathi lelo jasi. Uyalidzinga lelo jasi. Be covered by the grace of God. Sisukumile sonke, sibe ngetinyawo tethu.